sensitive kodwa kwazi ukuthi uNkulunkulu ubhekile. Yilo ngishilo mama ngithi uNkulunkulu ubhekile. Bese ngisifika uNkulunkulu ukhohliwe wena. Abalibala bakhe uhleze bakhumbula. Ngiyabonga mama. Ngicela kubelezwe inyembezi. Ngisijabula. Sanibonani. This is another show of Uwehlukile. Silana ke kayu emlazi njengoba sasishilo kaNdlovu sasifikile eqaleni sizobheka umama nenkinga ayibhekene nazo edinga usizo. So sesibuyile ngoba samthembisa ukuthi wavele wakukhala ngopende. Wathi yazi abantu abami osizini engibhekene nalo angisakwazi nokubona emahlweni. Uma ngithi ngiyavuka noma isebusuku umuzi umnyama ngiboni lutho manje ngase nje ningipendele. Okunye ke seningalandela ngakho ake ningipendeleni kube kuhle ekhaya ngijabule ukufika kwenu. So sifikile ke neteam sizokwenza lo msebenzi ukuthi simpendele uma kodwa ke phela beke singesafika ke nopende kuphela ngezandla sase siphatha something olincanyana ukuthi akathi ebuka upende wakhe kube kukhona futhi nasheba ngakho ngoba niyazi ukuthi ibhodo linjani linokwangezansi libe nokwangenhla. Senze lo msebenzi ke bakithi ukuthi aphinda agcobe phela isinku ma adla into emnandi iqhubeka impilo ephambili. Siyabonga ke asiphelezaleleni ke babukeli siyongena khona sokwenza umsebenzi sokupenda akukho esikuzele sizele ukuza nosizo la ekhaya kaNdlovu. Thank you. Sawubona ma kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ma wami. Yeah. Sesiphinde sabuya. Ngiyanibona nithelekile nikalelekile. Sikalelekile. Sizobona nesimondi. Hey, esinjani nje? Esihle. Esingenamazinga. Ubusilindile? Usephi? Kwaphela sikutshela ukuthi siyeza. Bengilinda ngithathaphi? Hayi ngibona ubuhle bakho phela mpembu. Ukuthi Uyaqwebezela. ngiyima. Kusho ukuthi lela veggie lela sekhonde selenzile. Hayi enduyasho. Idli veggie mpembu uyongitshela. Okay babukeli sesibuyile ke. Sizobheka uma usuku lesibili namhlanje njengoba sesikade sithembisile. Wayenesicelo sokuthi osizweni esinalo esimphathele lona bekunganjani siqale ngokumpendela. Iyonto engamenza ukuthi ajabule kakhulu leyo ngani ngoba uthi uma evuka nomsebusuku akasaboni kahle vele emahlweni kusuke nje kudark yonke into especially njengoba nibona ukuthi uDonga alipendiwe. So wathi nje ucela kupendwe okunye nokunye sekuyokwenzeka after. Sathi ke yazini asenze lento ezomthokozisa ezomjabulisa ezokwenza ukuthi athi abone ukufika kwethu ukuthi kufike nomehluko ekhayeni lakhe. Sase sithi ke suwehlukile sizofika kanjani sama ngezandla bakithi ayenzeki into enjalo. Sase sisizama ukuthi simphathele phela okunye okuya ngasethunjini ngani ngoba iveg angithi mawulidla lidinga okwangezansi ususheba phela. Sathi asiphatheke lokhu noma ngeke ngisho ngicabanga ukuthi ababukeli bayakubona aphinde futhi bese thengisinkwa athi yayibona lonto ivele yenzeka into vele kushelela emphimbweni. Uyayizwa lonto sithandwa sami ngikuthanda uhleka ke namhlanje. Ngiyabona ukuthi siyaphila siyakhona. Kuyaphila Khona la siyakhona. Eziceleni zakho uyazazi nawe wawuyishilo. Sakuthembisa suwehlukile sathi sizokwenza show ukuthi kancane kancane kodwa kukhona ozokuthola kuloko okubalile. Asizile namamiliyoni, asizile nomhlaba wonke, size naloku nje kuphela esithi sizokujabulisa ngakho. Ngicela ke mawami ukuthula inde nje surprise eyenzekayo. Basasemnyango la bekhona i-team ibhizi yapenda isazobuya ma izokwenza umsebenzi nala ngaphakathi ikupendele futhi yonke indle yakho nje kusukela namhlanje uzothi mawuvuka kusathi kuseni ayibo seninomuzi omusha kancane kancane uzogcina ufikile la ufuna ufika khona. Ngizothenga umuzi omusha namhlanje. Uzothenga umuzi omusha sesisho kanjalo yebo fanele ukuthi usuthengile. Sengikuthengile. Sengisayinile ngiqedile. Ususayinile uqedile. Utayitele lisha ngenile. Hawu baba. Awusambonga uhulumeni. Ngiyancokola mawami babukeli akukho kungijabulisa njengokuthi uma sithembisile
ukuthi khona isenzo esifisa ukusenza. uNkulunkulu asipha amandla ukuthi ngempela sisifeze lesi sithembiso. Njoba sila ekhaya ke sizofeza amaphupho kaMa. Njoba wayekade ekhalile wabika nabazukulu ukuthi banenkinga engakanani, abanye bahleza abafundi, abanye abaholi nani. Sathembisa ukuthi sizoyihamba imigudu, bakhona osasa, bakhona o-Home Affairs bazoyilungisa ikhalazo zabazali bethu, bangasali bengenalutho, bedengwane sibe sikhona sinalo usizo, sisahamba ngenyawo embili. Sizokwenza njalo South Africa, sibe nani, nibe nathi, nathi soba nani, senze umsebenzi oncomekayo. Thank you so much. Baleleli nonke. Mina nina bakwehlukile ngibonga kunina kakhulukazi ngoba imisebenzi engenzele yona isifikile kumina, ngabona ningenzela, ningipha amaveji, ningipha ukudla, ningipha into kwavaleka nendlala. Indlala yayisibambile, isiphethe ngempela indaba zokudlala. Ngibonga kunina-ke ngoba nakwazi ukuthi ke nithi masanibona ukuthi nanko omunye umuzi ofile nizowuvusa. Ngiyabonga kunina bekwehlukile ngoba nangipendela kuyakhanya la endlini la ngangikhala khona ngokuthi kumnyama, ngisho ngibuka angiboni kahle ngoba namehla asaboni kahle. Ngiyabonga kunina ukuthi ningenzele, ningipendele, ningenzele kahle wonke umuzi wami uvele obala ngoba ungasavelile obala izinto zayingenzeki nakumina. Ngiyabonga kunina kakhulu, ngathi ngakwenza nakwabanye abayocela usizo kunina nibenzele. Ngibonga kakhulu kunina. Ngibonga kakhulu amaveji siyazi ukuthi amaveji adingeka emzimbeni wabantu abagulayo nabantu nje abakhona ekhaya, kepha nina anisibizi imali, nifika nje senithwele nizongilethela njengomuntu omdala. Ngiyabonga kunina, enkathi ngakwenza nakwabanye. Ngiqhubekele.